Izwi lomzansi 98.0 the difference. Alright, umsakazweni yakhe Izwi lomzansi ku 98.0 hlaleni lakho ke imbizo. Okay. Sikhuluma ke zona ke ezempilo naye udokotela ke uZulu. You know ukuthi last week sikhuluma kakhulu ngeobesity, right? And then sangayiphothula. Okay, ngenxa ke isikhathi no kuvuleka ke kwayo. Okay. Angibingelele ngiyazi ukuthi ke na kanjani abantu ke baku YouTube ngaba ke uyo subscriber so that uzokwazi ukuthi ke usibukele nawe lapha ke ku YouTube i-channel yethu Izwi lomzansi. Dokotela sikubingelele mfethu kunjani uyaphila? Njengoba namkaphi ngiyaphila mfethu. Hamba kahle. I hope uyaphila nawe nabalaleli emakhaya. No, sikhona mfethu. Nama YouTubers. Yes. Bese sibingelela security lethu ngali. Siyabonga kakhulu. Hey, lo muntu lo angifuni nokumbona ngacishe ngafa. Ngacishe ngafa. Ha! Hayibo. Kwaduma isurgery yonke. Nzima le procedure. Kwaduma isurgery yonke. Yabona. Kwaduma isurgery. Kodwa ke I know. Cha umehluka hayi. Hayi imphumela ikhona mihle kakhulu. Siyabonga mfethu. All right. Yes. Let's continue with obesity. Mhlambe as recap. Sikhulume ngeobesity ukuthi isifo abantu abaningi abasinaki siyingozi kangakanani. Ungayithatha lapha. I think the biggest thing nje man you see numbers zethu in the country mzansi. Yes. Siya gain fatty weight. Kunomthelo omkhulu omubi. I'm sure ukubona ama headlines asho ukuthi siba we becoming an obese nation. Kodwa on the positive futhi makuthi uyavuka kusenje udrive emsebenzini nani abantu uyabona bayithatha impilo yabo seriously benze izinto ezithile ezobasiza such as ukugijima such as ukudlala amabhayisikili bezama ukuthi babe healthy but inke enkulu inumbers nabakhuluphalayo ziningi now umukhuluphelo wonke kangakanani kahle mufuna ukubona ngendlela yakhona yesingisi sensitive to BMI body mass index sibheka isisindo sakho ngokwama kilogram sibheke ubude bakho ngokwama meter your height bese senze calculation yakhona ezosinikeza iweight ukuthi ngakanani so abantu abaningi not abaningi khona ba underweight obviously nako kuyisifo by the way nje manje ukuba underweight ukuba nesikala esincane kakhulu nako uma usuzace kakhulu usuzace kakhulu lo gama kuyinkinga khona overs izokutshela ukuthi unganani BMI uzaqile uphakathi nendawo kahle la sifuna khona sonke overweight noma ku obese sikhuluma ngeobese which is the extreme end yes kakhulu nela usachatha umukhuluphele kakhulu obviously kuneyinkinga zakho nje kukodwa before uzube nenye isifo ngaphezulu kwabisana obesity umzimba uyasinda amathamba akwazi ukucarry weight kube khona other problems asemvola kufuthi iobesity injali isifo ngokwayo iphinde yenze ezinye izifo emzimbeni asizange sifike lezo zifo kodwa ke last week but lasiqeda uhle ngangichaza ukuthi kunezifo nje manje ukuthi ngokuthi uyithole lezo zifo kukube ingcupheni enkulu yokuthi ukhuluphale sayibamba lapho nje last week sasiqhubeka kuleyo ndawo ukuthi khamba kanjani nazo ngizoyikhala nje phezulu lezifo zakhona nje manje ejwayelekile ezenza ukuthi ukhuluphale kunekuthiwa nje manje i-Cushing's ngiqale nganje wahlala ngiqale nge-thyroid i-thyroid abantu bayijwayele bayazi i-thyroid nje manje kunento alazi igilo kune gland la sasithi igilo kwenze mayivuvukele le gland ubona igilo ngempela kubona ikhona isigaxa la phambili emqaleni kenza kube khona isigaxa ngapha nangapha noma kukhona isadini elilodwa but yona thyroid gland leyo but yini no that's your cricoid bone ithambo lelijwayelekile phela thina sazi ukuthi igilo leli ngiyakuzwa no but khona igland ke ngaphezulu inyama leyo wena uthinta ithambo necartilage inyama noma mayisebenza ngokweqile iyayikhukhumale ibonakala nimugwinya amathe iyanyakaza siyasithi gwinya amathe wasikuphusa amanzi kunezi glass mayikhukhumale uyibona iyehla inyuka as ugwinya so ilona gland igilo ngizojala so ke if gland yakho isebenza kancane what we call hypothyroidism then leso sifo sijwayele ukuthi sikwenze umuntu akhuluphale emzimbeni so yenye izifo lezo zijwayelekile kakhulu kwesikhathi umuntu uthola ngabothi ne thyroid but abone gain weight so what it does German kahle si regulate ukusebenza komzimba sithi metabolism ngesingisi ama chemical reactions enze emzimbeni so mayiphansi kakhulu umzimba uhamba ngesivini esiphansi kanti mayiphezulu kakhulu futhi umzimba usebenza ngokuphezulu so ke one of ama signs aso ukuthi uyakhuluphala so ungabona ukukhuluphala mhlambe there is a thyroid problem
uyabona so yenye yama causes angisho njalo thyroid so ile bayijwala abantu abayazi then uzoba contact with Cushing's nje manje Cushing's ayithinta kancane kodwa sayithinta ngewindow singena nga directly kuyo yes Cushing's kunezitho nje manje eziphezulu kwezinso sithi ama suprarenal glands lawo so ama glands ngesiNgisi zobanzinyana but ama suprarenal glands enza izinto eziningi emzimbeni but enye into ayenzayo akhipha ihormone ekuthiwa icortisol ihormone makuthenga ngathi ngichaza icortisol mhlawumbe isiza nestress nokumanage stress somuntu emzimbeni okay so if ukuthi ke le gland isebenza ngokweqile kule section le ekhipha icortisol then uba necortisol eningi emzimbeni then lokho ke kwenza ube ne Cushing's sithi igama lesifo Cushing's disease igama lesizulu nje udokotela likhe lesingisi le Cushing's uba ne Cushing's disease na iCushing's yenze njani nje man uyakhuluphala nakuyona okay yenye impaka sibona ngathi une Cushing okanye siyasibona ukukhuluphala siyasicheck yona so indlela yokukhuluphala ngayo kuyona uyakhuluphala centrally around isisu okay then emvoloko uyakhuluphala between ama scapula kuma scapula ingesiZulu between your scapular bones la emqaleni ngemuva ube ne hump la sakhuluma ngindaba ye hump but sayikhuluma ngayo sikhuluma ngamaphilisi uba nelunda yes njengenkomo wona yes yamagama khona athi ukuthi uba nelunda enye futhi eyimpawu nje manje ukhuluphala ebusweni uba nobuso ngathi bobo round bakusithi immune face igama la khona imake mfethu phela nginenkinga ngibone khona ezinye izithombe zami ebekade nje kade ngisemabhida ngisebenza uyabona so ngithe mangiyibuka sengiyibuka ithomba sengiqala ukukhuluphala yabona la shothi sengiyakhuluphala yabona so angazi ke manje shothi siyothatha ishape lo isho round sure but kwenziwe ngoba even noma uluzi weight nje manje enye indawo sibheka temporary areas ukuthi njani uyabona kushona khona so mukhuluphala vele kuba njalo but lokho kuhlukile nje manje ubuso buba round njengenyanga moon like yokuthiwa nje uthanda nokukhuluphala so umuntu ukhuluphala ngaleyo ndlela then masibona unjalo bese senza ama test nasibheka ukuthi okay ihormone yakho kuyiphi level ngoba sibona impawu ezihambisana uyabona yes naleyo so iCushing's na yenye izinto ezokwenza ukukhuluphale and then ke then befana sibheka ukuthi kwenzakalani ke so it's a disease that will make you gain weight basically ngifeke lapha okay well because ngoba usalapho I'm not sure ngizongena le but sengikhumbula kule mpela sonto nokule mpela sonto I think ngomsombuluko Monday or Tuesday bekade ngiseMaritzburg okay right and ngidlule kwenye yendawo ngeke ngize ngimention but ngidlule kwenye yendawo and ubhuto bekade ngisiza khona oyisecurity like yabona ebusweni red like red uyabona ukubona umuntu uma esephuze kakhulu utshwala uyabona mhlambe ephuza njalo and ubuso bakhe buzoba ngathi buyashintsha uyabona okwakhe lokuyana ngikubona mhlambe ku times 3 or times 4 uyabona like bu red ngiyakuzwa so enganga understand ukuthi could it be ukuthi mhlambe uphuza kakhulu mhlambe khona isifo esikhona uyabona esithuma siyiveza ubuso bakho bushintshe bube bovu yina futhi even phela khona uskin like those uyabona so nje ngivesane nganga understand ukuthi yes and akakhuluphelela just ukuthi ubuso no akakhuluphele ubuso bubovu as in red I don't know mhlambe skin ungangenelela la uyabona bu red yeah iziningi izinto ezibangela ubuso bube bovu yeah mhlambe mhlambe ngenza kunento ekuthiwa rosacea khona condition ekuthiwa rosacea enza ubuso bube bovu namehlo ngesikhathi kwesikhathi kube amaqhubu ebusweni amanye nobovu amanye awanawo ubovu yes ualcohol nawo plays a role ke ukwenza ukuthi igqame kakhulu le rosacea makuthi rosacea kungenzeka futhi mhlambe kunezinto ayigcobayo akazi bakhona abantu besilisa abagcoba labo cream yes ngenzeka ukuthi uyagcoba labo cream bakhona indubuso phela bubatini mase kuvela imthambo ngaphansi kwesikhumba bingeke izivele ukuba ubengagcobi izinto zakhona mhlambe ngenzeka kubi lokho ngenzeka kuba excessive alcohol use as well because now alcohol affects not only ngaphakathi lomuntu nesikhumba itself okay
no but ngoba ngiyamazi lo muntu usebenzaphi uyabona so yeah mhlambe kungenzeka uyabona mhlambe ngiyodlula ngakhona ngelinye ilanga uyabona nginesikhathi kahle ngixoxe nje naye yes uyabona ngoba hayi iyangwarisha ngifuna angifuna ukukhuluma iphutha iyangwarisha njengoba ngisho nje mawusuka ubona umuntu osephuze kakhulu utshwala labantu abaphuza njalo ubona ubuso bakhe buwa njalo phuza face yes lo wana ungathi times 10 lokho sukubona uyabona yeah something is fishy there yeah right. All right now asibuye back kuleke ukukhuluphala ke le esikhulumayo uyabona okay so ubuso bungenele lapho ke ubuso bungenele lapho umuntu face yes yeah then Jomani ushukela usholo ungena ngapha kushukela khona umuntu nje manje okageni weight ngesikhulu isivinini isho yasubi come to manje wangikhuluma ngale nto manje ageni weight umuntu ngokuhlamba 3 months nje manje ube u size 30 so size 36 sure massive weight gain now ushukela uyakwenza lokho because remember once into edila noshukela yo insulin ingasebenzi ngendlela umzimba slows down ku storage kushukela emzimbeni and then masikuhlola one of the things izenza vele mase umuntu gain weight ngokusheshsha sesibheka ushukela so sometimes umuntu yenzeka again weight kanti vele ushukela usuqalile or again weight iqala then ezikhathi siqhubeka bese developer futhi ushukela in that process okay yes so ke kona ungena ngapha nangapha yes amaphilisi khona medication Jomani esimasisebenzisile ithothi gain weight mhlawumbe ngiqale ngomjovo kwabantu bawujwala msho bafuna ngisho something ngomjovo today I'm sure ukuthi uthi umuntu ayengeke umuntu umejova mhlawumbe sho umjovo ka 2 months or 3 months athi ugain weight abantu besifazana yes but Jomani it's not ukuthi umjovo in this case uyakukhuluphalisa but uvula inhliziyo uvula iappetite then umuntu mevula iappetite then fanele kube mindful ukuthi udlani ke wena because uma udla izinto ezokugainisa iweight enama calories amaningi then sigcina ugain weight in the process but ke sisho umjovo ikhona vele medication Jomani eyenza umuntu again weight isifo medication yesifo sokuwa kubelela nje imbalo isifo soku medication ye mental health amthundu ne schizophrenia udla phela athile but in the process enze appetite ibe phezulu again weight yes kuningi nje amaphilisi even eBP at times ayawenza not wonke but amanye awo ayakwenza ukuthi ugain weight so that also can be namaphilisi lawa athathwa abantu laba hlamba basuke bephazamisekile ekhanda yes ngamenshile nawe mental health yes nawe yakwenza lokho so that could also put you at risk stress nje manje sakwenza ugain weight sort because it affects your eating habits okay abantu bebe nengcindezi thothi badla kakhulu uthatha umuntu avela suke nje ngene fridge aso ice cream 1 kg wonke not ice cream or even now ice cream yes oh yogurt 1 kg yini kwenze njani ngoba ngine stress yes so now if ekwenza lokho over a long period of time yes then we are gaining weight so stress is also one of our reasons BP plus okay hlamba ngibeka iBP or iBP can make you gain weight remember ukuthi iBP mengacontrolekile inyawo ziyavuvukala there's water retention makubambeka amanzi retention depending kwi level yenza kuthi agcine inyaweni kuphela agcine emadolweni agcine kwi waist if eqhubeka futhi ugcine esenasesiswini around isisu sithi aside kahle nje man even tuhlela amanzi uyawezwa if ngikulesa ngeside sithi consistency isithi fluid drill also sibheka ukuthi unawe namanzi phakathi so you can actually enza amanzi ayakhala muwathinta noma washaya so uyayizwa isound yakho ukuthi there's actually water inside so once khona amanzi vele nesisu siyakhukhumala futhi at the same time ngiyakwazi ukwadraina lo manzi get depend usanganani yes yawadra noma ukuthi asemakhulu esefaya ingcindezi kwi diaphragm diaphragm le part lento ehlukanisa imflow diaphragm yazi le ehlukanisa between isisu abdomen and also isifuba which is the thorax then ke if esefaya emaningi kakhulu afaya ingcindezi ingaphefumuleki kahle then siyaswa train physically but once it's treat imbangela usually with medication then vele nawo automatically ayehla slowly but yes we do train them uma umuntu esenengcindezi ephuthuma idinga attention manje izifo zezinso kidney disease they can also cause you to gain weight ngendlela similar to le BP izifo zenhliziyo at the same time cardiomyopathy or CCF nazo futhi ziyenza ukuthi umuntu akhuluphale so ngibala nje just a few angiqedile zonke uline moved wazi izifo ezikwenza ugain weight you know if isikhathi sivuma mhlawumbe singathinta nalezi ke now asingene that way around asingene kuzona kulungile so once you gain weight usuyigainile ke manje ubungena medical problem wayigaina kodwa then ke ikufaka engcupheni enkulu
kunesifo njengoba isihlanza kuthiwa i-metabolic syndrome. Leso sifo sixuba izinto ezihlukahlukene, but into enzakala kulezo zifo kule metabolic syndrome engikhuluma ngayo kunyuka i-BP ngamazi ugeni weight, while ugeni weight months down the line or years, kunyuka i-BP, kunyuka ushukela, kunyuka amafutha kanye. Sure. And that puts you at risk yokuthi kwenzeka amahluli emzimbeni. Manje ihlule enhlizweni obvious uzoba ne-heart attack or ischemic heart disease. Makuthi kwenzeka ihluli engqondweni, then you can have i-stroke. But nje i-metabolic syndrome kukufaka engcupheni enkulu ye-heart attack plus nelo plus ne-stroke. But kusuke ku-related to kuqala ku-gain weight and then bese zenzeka lezi zinto. So siyasikubona physical over siku-check BP, sikwenze negazi lamafutha as well, sibona ukuthi i-cholesterol yakho iphazamisekile or i-lipogram angishona nje yonke ukuthi iphazamisekile. So that's basically the ngiyak-highlight nje kakhulu. But individually kuzokunyusela i-BP yodwa makuthi uyalakha ubanga nakho konke, kuzokunyusela ushukela uwodwa and then futhi uzokunyusela amafutha. So ke kuthintana lapho ngokwezempilo. So kuxhume lezi zinto kenza kuqhamuke elezweni. Lo muzo nguthatha ngoba uthinta ngilesikhuluma ngayo. Yes. Dokotela, mina yazi ukuthi nginenkinga ukuthi if kungaphela nje just 1 week, ngingaye ejimini ngiyakhuluphala and ngikhuluphala isingezansi 1 week. But once ngajima u3 days is enough. Ngiphinde nginciphe sakzac. Is it normal? Ngizothini i-process enzakalayo i-normal, it's expected, but isivinini esenzeka ngayo yona part le enza ibe a bit abnormal. Akafani nathi sonke ngisho ngawo nabantu abaningi. Normally u1 week is not enough ukubona a change. Because I mean imagine ukuthi umuntu ufastile kodwa kuyenzeka at times yazi thola umuntu ufastile mhlambe seyisenkonzweni for mhlambe a few weeks, abanye actually do lose weight uyabona. But indlela chaza ngayo ngiyizwini ukuba extreme phakathi. But nakhona i-fast yakho kulo isho i-fast yakho kumele kubile fast le extreme. Right? Okay. Yes. No, why ngisho nje khona ama diet nje manje wathathe mhlawumbe ukuthi uyazi ukuthi in-tox ne-event afuna ukungena kuyona. Athi ngizofuna ukwenza such that ukuthi sokukhalculate lapho ukuthi okay ngwavele ufuna lose into engakanani, so faka kanje but ukubuyela kumbuzo ungadivert kakhulu ku normal but speed asiyangithusa u3 days nje manje ukulose weight such that engilachaza ngayo is a bit extreme uyabona, kodwa it's expected vele once you exercise vele uzoyilose weight and also futhi obviously diet what you eat uzoyigaina futhi weight uzoyigaina. All right, kulungile. Ase ngase kugoqeni ke le topic yethu. Mina I think just take home message nje man. Into ayisize to ukuthi indaba ye-weight ilungise. One uzoyibona ukuphi. Yazi nje ukuba nesikala endlini yakho nje, it helps you to actually be conscious of your weight. Yes, true. Bathroom, shikhathi bathroom once a week uyibheka ukuthi ushaya kanani. True. Ungasabi. Khona usiyobona udokotela nje once in a long time. Uthothi umuntu akazazi i-weight yakhe. Akufani ungazazi i-weight yakho nje, makhona bangazazi i-weight yabo nje even to start with. Yes. Then emva kwalokho ukunyakaza nje manje asigijima. Ukunyakaza nje kuthi 30 minutes a day 3 times a week kunomthela omkhulu. Umsebenzini ungapaki nje la eduze ubuzo ngene station. Uthi uba noma esontweni upa nje kujana uhambe. Indaba manje bese ulinganisa. Hayi manje. Ngisibonele sakho. Ngiyazi ukuthi sibonele kodwa sibonele sakho ayike. Sinzima kakhulu. Yes, but leo it makes a big difference. Yes. Into umuthenga ukudla kuhle ukuba ukuthi you know ukudla okudayisayo kune nutritional content okanye i-assessment khona ini. Seyuthenga isinkwa nje ube ne-idea ukuthi mangidla isilase isinkwa ngizothola i-energy engana leso silase isinkwa. Yes. Once aware ulenzenzakalani noma usufuna ukuthetha weight yakho kuyakusiza ukuthi ube conscious uyabona ukuthi khamba kanjani izinto. Yes. Ukulala nje man, you'll be surprised. Having enough sleep, ukwazi ukuphumula, uwehlisa izinga le stress, it contributes so much to your weight. Okay. Ukulala ngifaka nje amakhutshambalo nje. Ukulala ngokwanele. Ngicela ngazi ukuthi ngingena ngembobola engaba ngimenyiwe. Ngithi yazi khona abantu azothi umuntu mina ngidle nje, ngidla kanye ngosuku noma lapho ukudla ema proportions okudla okudlayo. I-starch eplatini kumele sibe
ngangephamu yesandla sakho Okay. intente angithi phamu Yeah. kube ngakho okuningi ama veg then ke ne protein noma ubhontshisi protein yakho Yeah. noma chicken noma ufish Yeah. ngoba uzothi wena udli nje nokudla kanye futhi ngosuku something okay ikhona into ekuthiwa intermittent Yeah. fasting inendlela esebenza ngayo sikho lapho kodwa sengisho ukuthi nokudla kanye ngosuku sengisikhathi kuyayiphazamisa i-metabolic rate metabolism. I know ishayeleke kulungile yeah siyabonga kakhulu next week siku open line by the way. Yes first Thursday of the month so siku open line sikuthola kanjani? Yes, sikamasho kasika wazimene itolo. Number ucingo ukushesha 073 849 073 isikhathiliwe yinje. Right. No siyabonga kakhulu. Yabonga la all right. Yena ngidokotela ke uZulu kona umsakazo wakhe izwi lomzansi 98.0 ohlelweni lakhe bese siyabonga kakhulu. Sokhuluma ke ngesonto elizayo ke sizobe sekwi open line. All right. Well, le interview yethu ikhona kwi-app Izwi 98 FM, okay? And then naku YouTube, my YouTubers zoyithola hamba kuyo subscriber kwi-Izwi lomzansi and then zobe ke suyibona ke. Izoba khona nje I think in the next a day or two, right? Zobusukwazi ke ukuthi